Zofakaza ngogcobo la ekhaya kaBamdlovu la waseShalom. Nami ngasizwa uSawuthi. Ekhaya kami ingane zangithengela iTV zangithengela istand. Njalo ntambama sibuka iTV kukhalisele ngaphasi kwestand. Ngizibuza ukuthi ayibulesele njalo mesisabuka sobuka liyakhala ngaphasi kwestand. Hayi. Uthi ngelanga ngize la ekhaya ngizofika ngithenga uSawuthi. Ngafika ngachela nguSawuthi khona uSawuthi wakuthasa ukuthi ngachela yonke indawo ngaze ngachela ngakhona la ngaphasi kweTV ngaphasi kwestand. Ngalo ngebusuku bazalwane ubuntu igcobo la kaBamdlovu liyasebenza igcobo laseShalom. Ngalo ngebusuku kade ngichelile ngathi ngilele sesilele ngeva ukuthi isele liyakhala manje likhala ligudla sofa liyophuma eminyango. Laphuma bazalwane isele ngagcina ngalo langa liphindanga labuya. Ngiyalibonga ugcobo lakho kaBamdlovu igcobo laseShalom ngibonga kakhulu. Amen. Ngisikhuluma ukufakazi ukuthi uqala kwami uhamba lesonto ngangile Kokstead ngihambe noAunty wakunekhanda lalihlezi lingiphatha lingapheli ngize ngithatha ugwayilo wamakhala ngubheme ngitshela ukuthi izophela lingapheli umprofeti wangibeka isandla nje laphela ikhanda zaliphinde lingiphathe kuze kube namhlanje. Nami ngeza la ekhaya ngafike sathenga uSawoti nekhalenda. Ngelinye ilanga ngeza ukuthi angivuke nje kuseni ngihambe ngiyofesa. Hayi ngasho ngavuka ngihamba ngiyofesa sahamba nosisi wami sasize naye la. Mesifika safesa khona lebhula futhi. Sawuthola umsebenzi sasebenza ngaleso sikhathi sasifike ngaso ngiyabonga. Ake ngifakaze nje ngekhombo. Ngathenga ikhombo phakathi kwaleli khaya khona la eShalom. Ngithema ngifike ekhaya ngakwenza konke ekuthiwa sikwenze. uSawoti wawukhona lokho akuthiwa sifake konke nje endlini ngakwenza konke. Ngosuku lokuthi kushanelwe ngathi mangivuka ekseni ngifike ekhishini hawe ngahlangabezwa impethu ngasesabi kanje impethu ezimhlophe ziza zihamba phansi ngathatha umata ngagcoba hawe impethu ziningi wema ngakhumbula ukuthi angihambe ngobheka uSawoti futhi ngiphinde ngifaze ngafaza ngalo Sawoti sengiqhaqhazela ngaphinda ngashanela hey ngasesabi kanje ngachanela ngathatha le impethu ngahamba ngazilahla le ngaphandle kocingo ngabuya ngezekhaya ngathuka kakhulu ngabona ukuthi eShalom kukhipha zonke izinto ezicashile ezingabonakali ngathi Nkosi yami ngiyabonga Jesu ngiyabonga kakhulu phansi kwaseShalom. Amen. Ngizobonga imisebenzi eyenzeka ekhaya kwami kwagula kakhulu undodana samthatha ngemoto edluthuleka lokho kuyisimanga samthatha ngemoto samsa eMaritzburg eThabizolo wafika ubaba wamkhulekela sathenga amanzi wawaphuza akaphindanga wadluthuleka. Ngiyabonga kakhulu ingilozi yababuNdlovu. Mama namletha bekaphethwe yini? Waye kade edluthuleka uhlangothi lonke. All right. Wafike wakhulekelwa eThabizolo. Wafike ubaba wamkhulekela eThabizolo. Waqwebuka ngaso leso sikhathi washo wathi hawu ngaphila. Ngiyabonga. Nangimkhumbula ngamphuzisa amanzi. Angizwa baba. Ngamphuzisa amanzi. Wamphuzisa amanzi. Yeah, ngamphuzisa amanzi. Yebo, sathenga no 5 liter ke. Wayiloke ephuza kube loke ephuza ekhaya. Uyaphila siphindanga samvuka lesifo. Asiphindanga samvuka lesifo. Anithi amen. Amen. Ima kancane mama. Njengoba bazalwane ngibona ngichaza ngenzela ukuthi ube neunderstanding. Amanzi uwaphuza ekuseni. Angithi uzobuyela namanzi ekhaya. Akuwona amanzi okoma lawa amanzi ensebenzo. Uwaphuza ekuseni ungakadli lutho. Awuthi amen. Amen. Uma waphuza lamanzi nzilwela ukuthi iyawaqeda ngoba mancane.
ungawarobhi wacede nawaphuza bese ke kukhona laba abala inkonzweni ngoba bayagula njenganangu wafika edluthulela loyo kangemlindanga ukuthi eyowaphuza ekhaya waphuziswa yimi enkonzweni ngoba isimo besiphuthuma awuthi amen wena ke kuzasebenza impela ajula akhiphe nalela dlizo eselimile nezimpande awuthi amen ngicela ukuthi uwaphuze ekhaya lamanzi ekugcineni kokufika kwamama Ndlovu la ekhaya wanginika ngathenga ikhalenda wasenginika amanye mangifika ekhaya ngawabeka la ngilala khona ngabala khona ugogo elinye ngathi ake bantwana bolivalela embhedeni la kuhlala embhedeni ekamera nomfana wami ngoba benenkinga kusukela ngonyaka odlule wakhona imali wafana azithola uthe sezofika ngalisusa ngesonto odlile befikile umfana wami bamnikile imali emsebenzini ethenga imoto